Kodwa sekufika kule phathi le langenza ngabona ukuthi kahle kahle shuthi belingasebenzi ikhembi, akukho khemi ebelisebenza. Yena nje ubey'hlangisela umfelokazi wakhe. Wathi esebona ukuthi ha, uThandeka uyahamba ngempela uphindela kubo. Nangu futhi nomnqobi la kungenzeka amthathe. Angeke, hhayi sengifuna ukulwela umshado wami mfana. Mina ngibona kanjalo. Akukho khemi nje ebelisebenza kwasekuqaleni belivele lingasebenzi. Usefikile-ke shuthi uThandeka endlini bambona bonke ukuthi usebuyile lapha endlini la khona umndeni wakhe. Ubaba wakhe ecabanga i-advice amnika yona izwe uthini. Ndodakazi, bengicela ndodakazi, ngiyacela ukuthi uphinde umkhwenyana umnikeze ithuba lesibili. Mhlawumbe lokho abekwenza ekushiya kwakhe benze ukuthi nje kuphela besadinile. Nisaxabene. Hawu, ngathi unjani lo baba? Kodwa hhayi, I'm not surprised vele naye uyachitha buka kuze kuqhamuke iy'ngane after how many years.